Usemakhosi uzophinda futhi ubeke uMashaba ehlezi la njengomuntu ehlezi la phambi kwakhe nasi isibungu esishumi phansi kwakhe phambi kwakhe sokudonsa umsebenzi wakhe uvuleke umsebenzi wakhe bengena abantu futhi ngeke ulambe kulesibungu siyadonsa siyasebenza unesitolo i-take shop yakho sizofuna sikusebenzele kakhulu udonsa abantu usebenza ngabantu uyinyanga uyisangoma sokusebenzela kakhulu ufuna ukudonseka amathwasa sokusebenzela kakhulu kunomkhutshana esifuna siwenze kuqala before amathwasa akhe phakame bedonseka abantu bengene kuzoba sekuthushiza nangesigubhu sikudonsa amathwasa esihambisana nesibungu ngoza mfowethu uzosithola isibungu udayisa imbuzi uzosithola isibungu udansa yonke into oyidayisayo yakho mfowethu futhi siphumelelise ikuse phambili ngoba lesibungu ukuze sibe sihle sikujabulisa kakhulu yonke into ezokuzobuya iphupho ibona sizokukhansela ukuthi uyibone ngamehlo awuzukuzwa ngamjoba zaxoxa ngutshela ngomlomo uMashaba ehlezi uzungathembi uMashaba ehlezi ekhuluma nawe khetha uzokhuluma nawe futhi ngoba ngisithembile nawe futhi fanele ungethembe ukuthi ngiyayigayela mina mhluphi ngiyayithakela zokuthaka phambi kwakho uma usufikile bese ukhandela isibungo sakho sokudosa nduna yami sondela gijima uze uMashaba ehlezi thank you.